Sithi maye. Amen. Hallelujah. Ngithanda ukunibingelela ngomgqondo kaJesu Kristu empilweni yethu. Amen. Amen. Before sizoya ezwini lenkosi bazalwane, ngingathanda ukuthi sikhulekele. Amen. Bazalwane, la size khona asizelanga thina. Asizelanga thina. As I'm standing there, I'm being reminded ukuthi awukho lana for wena. Uze kumuntu. And lo muntu lo oze kuye kunendlela kumele ngabe uziphatha ngayo mosekhulekile. So bengathanda ukuthi njengoba sizofunda bazalwane, umama sifundele uJeremiah 29 verse 13 ngesiZulu, sisazothandaza. Last week besikhuluma about the word of God and we spoke about the Holy Spirit on Wednesday. So I believe that today sizoqhubeka from lapho, but before siya phambili bazalwane, angeke sakhona ukuqhubeka yena ubukhona bakhe kungekho phakathi kwethu. Angeke sakhona uku-move on i-presence yakhe ingabanga khona nathi. Kusho ukuthi thina masichubeka without his presence, kahle kahle sithi asimdingi, kahle kahle sithi we can do it on our own, kahle kahle sithi thina we are capable, kahle kahle we are depending on ourselves, asi-dependi kuye bazalwane. So kungaba i-injustice enkulu bazalwane ukuthi ngime la phambi kwenu ngikhulume, obese siyaphuma siyahamba ngathi akwenzakalanga lutho bazalwane. Asizelanga lana ukuthi sizohambisa isikhathi, asizelanga lana ukuthi sizozi-pamperisha, sizofila kamnandi. Yebo, kumnandi ukucula, but ukuthandaza kumele sithandaze. Yebo, kumnandi ukumdumisa uNkulunkulu when you are singing, but akuqali ngokucula, kuqala ngenhliziyo yakho ukuthi kahle kahle ime kuphi. So umthandazo ilona u-aligna izinhliziyo zethu ukuthi by the time sidumisa sithi uphakeme, uphakeme, asimane sikhulume nje, but ibuye ezinhliziyweni zethu lento leyo. So uma bengisacela ukuthi asifundele kuJeremiah 29 verse 13, sisazokhuleka. Verse 13. Yes. Jeremiah 29 verse 13. Niyakungifuna ningifumane lapho ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. Amen. Usifundele futhi ma. Lithi niyakungifuna ningifumane lapho ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. Amen. Before ngikhuluma ngayo, bengithanda ukuthi nawe la ukhona khona uvule lakhe iBhayibheli u-29 verse 13 and ulifunde wena yourself. So all of us sizofundela, whichever version that you have is fine. We are all going to read. Amen. So at the count of 1, 2, 3. And ye shall seek me and find me when ye shall search for me with all your heart. Sizolifunda futhi. And ye shall seek me and find me when ye shall search for me with all your heart. Amen. Amen, bazalwane. So lana, bazalwane, uNkulunkulu uthi sizomfuna simfumane. Kodwa ekumfumaneni kwethu kune-condition, bazalwane. UNkulunkulu uthi uma simfuna ngezinhliziyo zethu zonke, simfunisisa ngezinhliziyo zethu, siza kumfumana. So uNkulunkulu, bazalwane, makathi kithi simfune siza kumfumana, akusho ukuthi ufihlekile, akusho ukuthi masimfuna angeke size simthole. He's not just hidden, bazalwane, but he has placed i-restriction in terms of ubukhona bakhe. Amen. He has placed i-restriction to say that uma sina simfuna siza kumfumana, but it's only on a certain condition, that when you seek him with all your heart, meaning that uma ungamfuni ngenhliziyo yakho yonke, angeke uze umfumane. Hayi ngoba akafumaneki, but because wena inhliziyo yakho ayikho ekumfuneni yena. So njengoba sisazothandaza, bazalwane, bengithanda ukuthi le scripture lezi sibe yi-anchor scripture yethu, ukuthi u-understand ukuthi the moment uvula umlomo wakho uthi, "Baba wethu wasezulwini," kahle kahle ufunana naye uNkulunkulu, and awungeke uze ustophe until wenzeni? Umfumane. But njengoba umfuna kanjena, kumele umfune ngenhliziyo yakho yonke, not just a certain part of your heart. Some of us, uNkulunkulu simfuna ngoba sifuna senzele certain things. Some of us simfuna ngoba we are waiting for certain answers. Some of us simfuna ngokuba si-applyile somewhere, we are waiting for i-feedback. But iBhayibheli likaNkulunkulu, bazalwane, lithi siza kumfumana uma simfuna ngezinhliziyo zethu zonke. So namhlanje kuseni, bazalwane, before we can even go far away, bazalwane, bengithanda ukuthi simfune uNkulunkulu. In the book of Matthew, uJesu uthi kuma-Pharisees, "You draw near unto me with your lips, but your hearts are far from me." Most of the time, bazalwane, sizithola kuleyo condition leyo. Why? Because ubukhona bakaNkulunkulu sihamba sihambe sikujwayele, sihamba sihambe sibe familiar nabo, kanti in the presence of God, bazalwane, we cannot be familiar with it. IBhayibheli lithi uNkulunkulu asoze sakhona ukumqonda. It says that his understanding is unsearchable, meaning ukuthi there is so much depth to the understanding of God. So if i-understanding kaNkulunkulu i-unsearchable, that means le understanding le wena bowunayo namhlanje kuseni ngokuthi uNkulunkulu ubani ayigcini lapho. There's even more understanding concerning who he is. So sikule ndawo, bazalwane, sisazofuna uNkulunkulu, and before simfuna, bazalwane, sizocela, wherever you are, you are going to ask the Holy Spirit to help you. Akekho umuntu uzocala vele azishonele lena le. Uzomcela uMoya oNgcwele ukuthi akusize, ngoba thina, bazalwane, angazi, I don't know, I really don't know, but bengicela ukuthi simcele uMoya oNgcwele ukuthi ayenzeni? Asisize, ngoba thina ngokwethu, uma ngeke simvumele, angeke size sekhona ukumfumana, angeke sakhona ukumfumana. Bazokhuluma ngaye ngapha, bakhulume ngaye ngapha, usoloko wena uzibuzile ukuthi kanti ubani lo bakhuluma ngaye. Why? Because awukamfumani wena, and mina ngeke ngimfumane on your behalf. Nawe wena yourself, you need to find him, because if wena uzodependa ukuthi mina ngimthole as ubani, angeke wazi wamazi, angeke wazi wamazi. So in this moment, bazalwane, bengithanda ukuthi sonke simvumelene. Angeke ngikhona ukukhuluma, angeke ngikhona ukukhuluma if ubukhona bakhe abukho nathi. That means mina I'm the one who's steering everything. That means I'm in charge mina, kanti akufunakali lokho ebukhoneni bukaNkulunkulu. Kumele siziyehliseni as i-GPM, bazalwane. We have to pray. Qiniso ilelo, we have to be a praying church. We have to be a praying church. There's no other option. Either we are going to pray or we are going to pray. Ayikho enye singayikhetha. So kulesikhathi samanje, bazalwane, ngingathanda ukuthi uNkulunkulu simvume.